Hello everyone. Welcome to Bambatha Kamancinza TV. I'm here to update you of what was happening on Homecoming namhlanje mhla 17 September 2025. Uzethu ukhuluma noNomusa ngendaba yecala leli uNomusa afuna ukuyolivala. Uzethu usebuza uNomusa ukuthi why efuna ukuyodropa ama-charges. Uyamtshela ukuthi lesi sinqumo asikho neze sihle. Wathi nje uNomusa akusho lutho lokho ukuthi uyalivala noma uyayeka. Wathi ngoba emphakathini uyinhlekisa. Wathi uZethu kodwa ukuthula angeke kusize ngalutho. Wabuza ukuthi uzohila kuphi ngoba umphakathi uvusela amanxeba. Still wathi uNomusa akakhohlwe ikhosi acabange ngabantu basemphakathini. Wathi kubuhlungu ukuthi akakwazi ukuthatha ama-responsibility empilo yakhe, kanti futhi nasemphakathini bambukela phansi. Wavele wathi nje uZethu ukuzenzisa angeke kumsize ngalutho, ikakhulukazi futhi ukuthula khona kuWes. Waze washo ukuthi uyakudeserve ukuthi ahile. Wathi usezoyeka nokumbelesela, usezozwa ngayo yonke into. Wabese esho ukuthi if kukhona umuntu adinga ukukhuluma naye ukhona noma mhlampe onjengomngani, wabese esho ukuthi akamthinti. UGaraji ubakithi une-stress ngalana phela uyafona ufonela umngani wakhe lona agwaze kuye egwazela umsebenzi kamasipala. Ifoni akasayibambi waze wahlala phansi wacabanga, uyambona nje ukuthi unenkinga bakithi. Uze uyasho ukuthi mfethu ungangenza kanjani ngibe ngikuthembile lapho ukhuluma yedwa. UZethu ukhuluma nomngani wakhe ngendaba kaGaraji ukuthi ugwazele umsebenzi kamasipala, kanti futhi lo muntu amnike imali akasatholakala efonini. Uze uyasho ukuthi uGaraji lokho avaleka emehlo kudala. Wathi umngani kaZethu ube-desperate kusho ukuthi mngani, njengoba eze wathenga umsebenzi kusho ukuthi ubezimisele. Wabese esho ukuthi wayezitshela ukuthi uzoyeka uma emtshela ukuthi akanayo imali yena, kodwa u-500 wahamba wofuna kumashonisa phansi i-1,000 rand akazi ukuthi ithathephi. Lapho uZethu akazi ukuthi uqhatha umfowabo nomngani wakhe. Wabe esebuza umngani wakhe ukuthi u-1,000 awazi ukuthi uthathephi. Wathi uZethu yebo. uNomusa use-police station uthena engena nje ngomnyango, hhayi abantu bemjaja ukuthi nango-ke lo wakhuluma amagama abuhlungu ngayo. Kangangoba uze watshela uZethu ukuthi akaboni ukuthi into e-right lena ayenzayo. Lapho uZethu Nkosi yami ulokhu emnika ithemba lokuthi kuzolunga. Waqhubeka wangena kanti kuzoqhamuka noSifiso. Waya kuye wabesemtshela ukuthi uzovula icala. Wajabula uSifiso ngesizwe saNomusa ukuthi ukwazile ukuba imbokodo manje ngisho abantu bekhuluma kodwa akazange abanake. Wabe sephendukela kubo uNomusa ebatshela ukuthi lokho akwenza kwenzela abantwana babo ukuthi bahlale emphakathini ophephile ngoba bonke baney'ngane. uNomusa uyobona ukwazi lona ambophile ngoba efuna ukumcacisela ukuthi abantu abafana naye bayakudeserve ukuhlala ngaphakathi, kumele abakudeserve ukuhlala ngaphandle, kumele bahlale ejele bavalelwe eside isikhathi. Waze washo bakithi uNomusa ukuthi ukwazi wayemvalela endaweni encane lapho azalahlekelwa khona yithemba lokuthi usaqhubeka aphile, usazoqhubeka naphile. Waze washo ukuthi umenze wazizwa ngathi akayilutho. Wathi ethi ukwazi kodwa Nomusa washo khona uNomusa ukuthi ngiyafisa ukwazi ukuthi ipleni yakho kwakuyini ngami. Waze washo ukuthi namhlanje njengoba emlana amkhona akasabi lutho futhi akasabuka naye ukwazi loyo. Wathi ethi uyacela ukuthi adrophe ama-charges, wathi nje khohlwa wena uzobulalana ejele. Waze wathi futhi uyathandaza ukuthi lento eyenzeke kuyena ayenze kuyena naye yenzeke kuye isiphindaphindiwe. uZethu noSifiso bahlangana ethaveni. uZethu wabe sebonga uSifiso ngoba noNomusa kukho konke. Waze washo ukuthi akazange alahle ithemba ngaye kodwa ube khona nasesikhathini ezinzima nezahlukene. Wavele nje wathi uSifiso yena hawu ubenza umsebenzi wakhe nje qha. Wabe sembiza ngeqhawe lasemphakathini bese bebukana sakukhohlakala basondelana base bacabuzana bakithi. Kanti umngani kaZethu uyababona wabe esesmayila kancane. Umphathi wasethaveni uzoshaya uGaraji ngoba usezwile ukuthi leya mali yamlahlekela yathathwa uyena. uGaraji ufike eseshunqa kancane esho khona ukuthi uyayifuna imali yakhe ngalana, uyaphika ufuna ukumshaya. If abazali baGaraji bembuza ukuthi uyayazi yini le mali okukhulunywa ngayo, waphika ibhadi lapho akasadingi umphathi wasethaveni ufuna imali yakhe lana. Bamba lana ungakhohlwa ukucindezela notification bell nokusubscribe noma usho umbono wakho. Bye.